Hi there, Sanbonani Muleni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usana isimbo nezingane zesimbo egazi kaphithizela. Ngiyakhumbula ukuthi uMayeni ku season 7 wathi ke makuphela indaba yakhe noSibindi noMsiliku. Wathi ayike uSibindi before enza noma yini ngicela ukubabona laba thozo bashada. Kumanje ku season 8 sibona umgogo kaMayeni. Manje sifuna ukwazi ukuthi uMayeni uzothini itirelo, uzothi akafunde kwezakhe because manje uMayeni ifoni ibeke eceleni. Makubeke eceleni ifoni kufunakani iqiniso kuphela. Because lento yokuhlala efonini adlale uCandy Crush agcine ko level bani ayilungisi inkinga ezilobu zifakwa ngaphansi kakhaphethi. Ukuzwe into ukuthi makushaneliwe izibi zangakhishwe eminyango zafakwa la ngaphansi kwekhaphethi. Ukhaphethi uzokwenza ukuthi kube right kube kuhle kodwa la ngaphansi sikhona izibi. Wasike uMangwabe awakheli phezulu kwezibi. Awakheli phezulu kwezibi mawufuna ukuthi kube nokuthula. Wakha endaweni clean futhi i-foundation iyona efshoyo ukuthi noma ngafika imvula engakanani noma ngafika umoya ongakanani kodwa le ndlu izoma ngoba laba imise khona imiswe i-foundation right. Ingakho ke omunye umuntu bayakha engabonisisi kahle uyayabiza omunye umakhe. Kusuke ku depend ukuthi wakha indlu enjani ukuze i-foundation ibe right nendlu ke ezohlala phezulu le foundation ihlala isikhathi eside. Manje makusuke kwaba iyahlupa lento evalelwa ngaphansi. Lento evalelwa ngaphansi ihamba ngithi nje ukhaphethe nawo ufihle izibi. Ngesikhathi silobo sigcoba kukhaphethe ziyaphusheka lezibi ziyavela. Kanti lezibi ayikhishwe nje ukukhululeke kube clean. Manje mina ngibuza ukuthi uMayeni uzothini itirelo uzosifunda kwezakho noma usazomchazela ukuthi hey yona lempilo iyaphileka kodwa nje ungezwa ngabantu noma uzomtshela ukuthi iqiniso layo lempilo yilo leli ukuthi nje sina siphilile sibadala angazi ukuthi wena uzokwenza njani. Sisalindile ke i-meeting yatirelo noMayeni lena esalindele ukuthi phela ngoba esho ku season 7 kusho ukuthi bazobonana ku season 8. Bye.